Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke funa indaba ke ithinta izedisk yakhona la eMzansi, indaba ke nje etrendayo, hlala nami ngikuzele nazo. Ngiphethe ke la indaba ke ezahlukahlukene ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Ngizoqala ke la ngendaba ke ithinta iKaizer Chiefs, amakhosi, indaba ke lapha ithinta umdlalo weBetway Premiership ozodlalwa ke iKaizer Chiefs nayo ke lapha eMarumo Gallants kuyona ke weekend le esibheke kuyona. Kunendaba ke la ezibhlungu ukuthi ke izethenjwa zayo ke Kaizer Chiefs yena ke lapha uPule Modi naye kuGustin Serino bazobeke bengekho ke kulomdlalo uzodlalwa ke Kaizer Chiefs ngeweekend ngenxa ke yesuspension. Labadlali bagcina ke bethola ama yellow card ngenkathi ke Kaizer Chiefs igcina ukudlala lapha umdlalo weBetway Premiership nayo ke lapha iChippa United babeke sebethola i1 match suspension. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke thinta istriker saseGhana uKwame Opoku. Kuvela ukuthi ke le striker saseGhana sizimisela ukuthi ke next season sizodlala ke la eSouth Africa kuyona ke Betway Premiership. I-agency yasoke le striker uAbi Rasimfi uveza ukuthi ke njengamanje basebenza kanzima ukuthi ke betholele le striker iqembu la khona ke la eMzansi, and ubese veza ukuthi ke njengamanje bese bewa offerishile ke lamaqembu amakhulu akhona la eMzansi ngibala ke Kaizer Chiefs, Orlando Pirates nayo ke lapha iMamelodi Sundowns. Okunye bakuvezile baveza ukuthi ke yena uOpoku sona ke le striker salapha eGhana bekuyiphupho laso ukuthi ke sizodlala ke la eSouth Africa kwisizini ezayo. And agency bekisiveza ukuthi ke iKaizer Chiefs ilona ke iqembu elisabaphendulile ingxoxo zabo ke sahamba kahle, and basalindeke futhi ke ezinye ke impendulo kumaqembu amakhulu yona ke Orlando Pirates nayo ke iMamelodi Sundowns mayelana nokusayina ke sona le striker. Njengamanje ke le striker sidlalela ke iKotoko yalapha eGhana, and baveza ukuthi ke sifike ngoJanuary kuyona ke iKotoko yaseGhana and sesikore amagoli awu6 and yesinama assist awu3 kuyona ke lapha ileague yaseGhana. And ke sineminyaka ewu25 and ke bedlala lapha eMorocco before siye ke Ghana. So sinjalo ke mbukeli izo lezi indaba ade nguphathele zona, cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.